Yebo ingane zawethu impela ke shobile impe phakathi kwazo izinyanga njengoba ke sibona lapha na ke uKing Bhaka nzama ke eservice ke wadosa ke umqulu wefile walibeka ke esidlangalaleni ke edede lapha ke amabhomu ke ewabhekise kuyena ke lambiza ngosigujana yeba futhi impela ke ziyakhala kakhulu ke elana njengoba ke kubuyise ke wangeke amafile ke endaza ke emoyeni kodwa pha masikhuluma kakhulu ke wengane zakwethu ake sinishele ke yona ke lenkulumo King Bhaka ke ewaletha ke ngesoso amafile ake nizwele nani ke uyakhumbula uthi wena udubuleki wafuna ngithule lapho ngoba manje uthi asizwani awusabatshela abantu ukuthi wena owenza umsangano uthi asizwani kubantu uyakhumbula udelela abafowethu abaphila nebala limhlophe uthi ba umuthi uma kwangimele ngakukhuzi lapho uma ngikukhuza lapho uthini uthi ngithanda ukukhuluma kwangimele umphakathi wazi ukuthi umuntu obala umhlophe uyidlozi umuthi wamandla wawusho njalo wena uyakhumbula uthi ukhipha imali emanzini kwangimele singakukhuzi lapho uma sikukhuza uthi wrong uyakhumbula wenza isikeshi semoto eyakade ibovu kwangimele ngakukhuzi lapho uma ngikukhuza uqola imali zabantu uthi ku wrong yebo madoda uyakhumbula ufihla imoto wasetha connection bakho abakade bamaphoyisa wazothi imoto ibilahlekile uyakhumbula kwafuna singakukhuzi lapho uyakhumbula icala olihamba eNtuzuma icala laseNtuzuma uyalazi wawenzeni uyasazi isihluko wasenza ngecala laseNtuzuma kumele singakukhuzi lapho kumele singakukhuzi lapho uyakhumbula ubandla inkunzi wehlebhanoyini kwangimele ngakutsheli lapho uyakhumbula usikema abantu ngegubhu uthi abantu abakhipha 6 million bengimele thina sivume ukuthi abantu abathatha imali zakho banikeze wena bengimele sivume uma sithi ngeke uthathe 6 million womuntu sizitha lapho uyakhumbula 100,000 babantu abaqedile namhlanje abantu nokuthi bazoyilahla lapho lezinto abanye abantu bafuna imali zabo uyabakhumbula umama owayekhala kunsika Zulu ukuthi wathi akathola amafutha ehashi yini ubisi lehashi uma sikukhuza kulonto uthi wena kuzwana uma singazwani sibangani ngoba mina ngithi wena musa ukudlala ngabantu kunokuthi wena uthi hayi king lento le ngampela ngizoyiyeka ingoba nami ngisuke ngiphanda uyamazi uzikodwa inyanga liyasegoli uyamazi uyakhumbula ukuthi wathini kuzikodwa kuzikodwa wathi wena sasinayi kumbuso wamaciko uzikodwa wathi na uzikodwa akancengele mina senze ifight yesibhakela khona sokwenza imali bese siyayihlukanisa ekhumbula lonto uzikodwa ngenhlanhla umuntu naye angafuni ukubona abantu bechaphazeka kudedeki noma kanjani wathi ngeke king lento engithumele lendoda iyisikeshi nje mfethu ngathi hayi yabhayisa noma futhi sengifika endlini ngaphinde ngakhuluma noZikode sesikhuluma ocingweni manje esho ethi angiyazi lento eyenziwa le ndoda manje king usefuna udlala isikeshi nawe ngathi hayi mfethu ufuna noma yini into ezomfakela imali Zikode inyanga noma ufuna ngiveze ubufakazi noma ufuna uZikode aveze ubufakazi uyamkhumbula umzimba ekhala imali uyamkhumbula nidlala ngaye nithi uyena ongitshela indaba enanikade niyozenza eNewcastle kwingqungquthela yaphelelaphi into yaseNewcastle nithi niyovula inhlangano kwamele nganikhuze eNewcastle kwamele nganikhuza yaphelelaphi leyonto yaphelelaphi into nithi niyobeka ingqongqo yenyanga eMoses Mabhida nginitshela ngithi nidlala umfana omncane uma nginikhuza nithi mina ngiyaxabana nawe ngoba mina ngangikhuza wena ukuze ngasuka abantu eCape Town nako Goli nako Mpumalanga all over the show beze la kanti nina niyadlalo wabasusa ngenkani abantu kwenzakalani sebefika lapha eThekwini senibayise eIce Rink kungasayiswa naseMoses Mabhida eIce Rink ekugcineni umfana wangichaphazisa kwe17 kahle kahle lo mfana wanikhwela le mfana nina
Uqala noma usuvuka obukhotheni sewuthi uthatha imoto nakhona ungakwazi ukuzenzela uthumela abafowethu ngoba nakho ubekugadile ubahlomekisa. Uyawazi amabodyguard obuhamba nawo ndoda ongakhokhelanga imali zawo. Uyawazi wendoda musungizela ngobuso mina. Lungisa into yakho nabantu. Akukhulunywe into esizele akuvikelwa abantu bese beyaphumelela abantu. Bese beyaphumelela abantu. Uyayikhumbula into owayisendela intatheli use Cape Town ulele nomuntu wesifazana. Niyabakhumbula abaqwayizi enanikade nibathenga eNewcastle. Noma ufuna ngiyidedele lo information. Musu kungisukela ndoda. Musu ngisukela ndoda. Okwamanje ngisaxoxa. Ngiqale ngixoxe mase ngiza ngobufakazi. Uma ngikunika iwarning ngokuxoxa ngithi xwaya. Ngihloniphe mfana wami ngiyinkosi yakho. Ngiyinkosi yakho mfana wami uthanda ungathandi sewulahlekelwa ifocus uthi manje akukhandwe icash kube ngathi kuyaliwa mase kubizwa iziponsa kwenziwa abantu isilima bangene ngemali kube nonompempe mawubuka mina ngingalawula unompempe mawungibheka kahle mina ndoda kuyacaca ungazi mina ngaqhamuka unompempe ongaba la phakathi kwami athi manje ima esho kumina nompempe mawungibuka kahle mangibona khona inyoni nje engathi ngiloku ngihamba lapha ngiloku ngimasajwa thiwe phinda khona nami ngilo ngithi mawungibhela nje ngu17 mina wendoda mawubuka mina ngu17 usuyangicheka uyabona usuyangicheka ke